kuzolunga ungesabi kuzolunga wendoni yazi kunento engibonile kodwa wena mshowa awinakanga ubonile yazi bafana lo yazi contact efuna ukisho kodwa futhi amshowa sabile yazi ukutshena leyo nto leyo ke yini leyo cause take uzongixhumisa ntozo limela uma yazi uyakuthanda lo mfana lo yani awu ngatshola kanjani nje la nalo Mr Pinto engakwazi ukukhuluma Dalen elaze lapho la mnandi ngithoze simazovu ngaze ngasha wewe inkunzi ndoda yawazi kumele wenze phuma mabhozeni Ngiyaphila. Cabanga phela namba ngiyona. awuthi ngithathele yabo Okay. lol Azibe ngwethemba nawe le hlobo ethanda abafana. Ukhuluma ngani phela? Akaphe neviki kodwa somnikile lo mfana uKhalathi. Ungazenzi iqili wena, ana Dominic uKhalathi nje. Hawu. Akubona ukuhleksazi lapha. No, uKhalathi wa. Manje ndoni? Umama wakho samthola nomuntu ofuna ulimela ingadi. Waze kanjani? Azi nginomunye nje engimaziyo. Lethala ngikupha amanamba akhe. I believe I LOL. What the fuck? Ngempela. Ay.